Kuvale imigwaqo emkhulu eMbombela namhlanje ekseni. Abagibeli bamabhasi namatekisi White River, Hazyview, Barberton nezindawo ezakhele ilokishi nasemakhaya basale dengwane namhlanje. Inkampani yamabhasi iBuscor kuphela ithwala abagibeli abayizinkulungwane ezimbili namashumi amahlanu ngosuku. Situation is bad. Agna taxi, agna bus. We will see what will happen along the day, but manje vele kuyabhetha. Emgwaqeni u-R40 abashayeli bamatekisi bavalile umgwaqo. Abafuna ukuthi amabhasi asebenze emva kwesikhathi esiphithiza kakhulu. Isikalo sethu ukuthi sifuna ukuthi balayishe bagcine ngo-8 bese siyangena siyalayisha thina nathi siyogcina ngo-4 babuye batolayisha because sebalayisha abantu banema cash. ePienaar kuthungelwe ngomlilo ibhasi amanye ajikijelwa ngamatshe ebusuku. Inkampani yamabhasi iBuscor ithi ilahlekelwe izigidi zamarandi. iBuscor ithi ukusebenza kwayo kuncike kwelayisensi yayo. Kusekebota kakhulu iKhampani business but kakhulu kuthi kabetha abagibeli ngoba akusikuba layisha sibalethe edrobheni kuphela baya emsebenzini labantu. Uhulumeni inhlangano yamatekisi kanye nabeBuscor kulindele ukuthi bahlangane. Kusenjalo ukusebenza kwamabhizinisi kuphazamisekile.